angiphathi mangingakuthatha akise emathuneni sayiphendula khona lento emathuneni siyiphendule lento ngigeze ugeze phezulu kwethuna siligumba ithuna libe nomgodo ongaka siligumba ithuna ephakathi emgodini wethuna sigeze bese ngicaba phezulu kwethuna ngicabe ngikupophe ngendwa ngeminyama emehlweni ulwa nezithe emathuneni silwa nezithe emathuneni siyiphendula ngalonke uhlobo lokuyiphendula ngisho ngafika bani ethi uzokushaya so siyiphendulile lento emathuneni phakathi ngqo phakathi emathuneni silwa nezitha futhi ngisuke ngishaya udede indoda ethi nje inepipi enesiyezi cha ngiyayilapha bese kuba odadewethu abathi banenkinga yenanazi igcwala amanzi inephungu la nendoda namhlanje imxosho emva kwe-hour vekhaya umfazi yondliwa ngesikhathi umlanda kubo umletha kini kufanele umondle ukhohle utikulayo ngithi mina komama baganile abahlele emakhaya indoda esebenza egoli idlise Nena bengezengeze siyabingelela bakithi sesifikile sigaleleke lapha na ke TRC TV sinobane kade sinensizwa yesolo sontshikazi uDr Mtatela ngithi mina ubani ongamazi ungamazi ingane zakwethu sondela izoqisha nathi ngoba sekonakele igama lami ngisaze kwasibiya Saros Income Tax ngintandane mina nobaba nomama ngumbimbi bathi lumakhathakhatha cha iphimbe elikhulile engomeni enkosi phakathi bakithi isifikile indoda yodumo indoda yesolo sontshikazi inhlansuthi baba Satobe sengangawe iqhawe lami nami ngingangawe konakele 2026 ungena kamnandi yonke into ihamba kahle ya singene kahle nyeke nomusha sibonge nje nababukeli emakhaya abasenze iqiniso 2025 siyabathembisa futhi sophinde sibenze iqiniso u2026 nabo futhi sicela baphinde basenze iqiniso u2026 unyaka mfethu omuhle nokwaziwayo ukuthi iningizimu Afrika kumele ibe ready ngoba ubona uMtatela nje bikhazimula benje nomsebenzi uyakhazimula lo nyaka nje fanele bakhulekele ukungibona magumbomani umhlaba ngoba iSouth Africa ngizoyirawunda yonke mhlawumbe iAfrica yonke ngizoyirawunda yonke ngoba naphesheya ngizoya kulonyaka abalindele okukhulu kakhulu umhlaba wonke kubona bonke abantu uma sibheka lapha na ke ama analytics sitshela ukuthi nabaphesha kwelwandle ngiyakhumbula basikhuluma ngedleze elingcolile nomsamo abaphesha kwelwandle iUS ukhona wathi eyilensizwa ikhuluma ngizokuvuka uhlavane phakathi yini hambisana ukuthi inhlaliso noma kwenzakalani ngoba ngikhuluma ngomsebenzi wamakhehla ngicathi kusekuyile likhehla ekuyilona lomndawo indoda enkulu engiphethe ewumnikazi lokusebenza impela ujaja awusuka uyawazi lamakhehla noma uzwa ngendaba noma mhlawumbe ukuba umelaphi wendabuko kukuthatha kubuyisela ekuthenini phela bebengekho bungekho ngekhathi zabo kodwa ubazi kanjani lamakhehla sizwa ngendaba ngoba amakhehla ayejulile futhi ayinobuchule mase sesiwabona kithi manje sesiwabona nje ngezenzo nangezinto ayinazo ezinye zazayishiyela kithi mnumzane wesolo sontshikazi ake sikhulume ngalento le uma sikhuluma ngesolo sontshikazi sikhuluma ngani qhawe kithi ngoba ikhona into enginokuyibona isambizane nje isolo sontshikazi kwenzakalani mfethu ngempilo yakho kahle nesolo sontshikazi isolo sontshikazi makukhulunywa ngesolo sontshikazi indlela abantu abangazi ngayo bangazi abantu ngeimbiza babonjise ngubaba umdala othwalisayo ohlula zonke insimbi endala zisiyathwalisa bangazi kakhulu ngeimbiza bangazi kakhulu ngekamera indoda ethi nje inepipi enesiyezi cha ngiyayilapha bese kuba odadewethu abathi banenkinga yenanazi igcwala amanzi inephungu la nendoda namhlanje imxosho emva kwe-hour ingaphinde imfonele ngenxa yephungu elingaphansi inanazi egcwala amanzi ngaziwa ngalokho ukuthi ikamero ngiyalelapha
nokudlisa nje futhi amadoda wait useyakudliso yini umtatela yazi 2026 usibela na ubuya namawala yini ke no kufanele ngivezele abantu ukuthi nginsimbi endala kahle mina bona bebona umfanyana ngicabanga ukuthi uyasazi sahlulampisi sahlulampisi mina ithambo lesahlulampisi into engeke uyilokothe ngisho usuthanda impela nginjalo ke namhlanje ngizobavezela ukuthi umkunzi ungakiphi njengoba ngithi umkunzi ungakiphi ngizolivala igoli ngizovula isigodlo egoli thaqa okukhombisa ngokusobala ukuthi inyanga yikho nguva umlazi vele nguvalile thaqa ongathi uyinyanga emlazi ayi ungemva kwami futhi usemuva ngimshiya kude yimi inyanga emlazi ukuthi ngizokuchaza kanjani nginyanga emlazi njani ngizovala igoli umkunzi ilabulele ngakhona ufuna ukubonani qhawela kithi kodwa ngilapha ukhulume ngekamera wakhuluma ngembiza wasukhuluma ngale yanto yokudlisa namhlanje mfethu ngifuna ukuthi sibheke lapha na ke office lakho nokuyilona nezinto eliyiphethe because mfethu singekubalekela ukuthi qhawela kithi ngoba ukhuluma ngokuthi baningi obasizile na comment section nginokubona ukuthi cha kuthiwa yinkunzi nami ngivele ngibone ukuthi konakela yiphi mfethu imbiza elekelela umuntu wesilisa onoshukela noma ungayiqondi ukuthi kwenzakalani ngenduku yakhe indoda nje enepipe enesiyezi nawuthi ihlala komuphi umhlaba nawuthi ihlalaphi ngizoyilapha kakhulu labantu baphesheya bako USA UK nje Europe bonke labo bantu abashaya kwelwandle nabo ngiyabasiza indoda enepipe enesiyezi nginembiza enkulu lapha ekuthiwa umtatele igama layo lezilaza lento kulonyaka mfethu lebhizi nebhodlela elingaka uphuza ivale ezu5 sure lemezu4 alright hayi baba kusemnyango igama layo umtatela mawuthe nje ufuna umtatela lo mtatela u1500 uwodwa mawuzongena uhamba nekhombo uba u2.5 ikhombo yeservice yokuclean iqolo yokuclean nje umzimba wakho uma uzongena kwikhombo uba u2.5 mina ke ngisiza umuntu othanda ukusizwa nothanda ukusizakala amadoda indoda ngisho ingane imali engakanani kodwa mayihlonishwe ekamerweni izohlonishwa nathi ephaketheni layo amadoda ke uzowabona ke laba aba namapepa neyezi bazokhuluma ukudelela la kuma comment section ungabunaki lo muntu ungafuna ukuthi angabomnaki uthi mbheke soba simdonsa ngehlo likamoya akuyagula lokho kodlikane engasiyona yakubuka ukuthi hayi lo wakhipha isisu bese sababutha awunenkinga lo yagula imvamisa ke eyinsizweni eyiningi ziganiwe amakhosikazi awasanile ezinye zisaba ngisho ukushela iziqoyo ngoma yaqoyo izothi intombi empedeni kanti alisebenzi lina 10 years lalala mina ke ngivusa ipipe na 10 years lalala na 20 years lalala eselalela ubuthongo baphakade bakangibuza ipipe ngilikhulisa ipipe abahambe baye kulabantu bokufika usibada bazobalekelela kodwa mina mtatela ngiyenzi lonto mina ngenza okuyikho okuyimvelo indoda nje enesiyezi ayibava umuntu othi wazi wena azimina athi unenkinga unepipe lesiyezi ubomthetho uyadlala unesikhathi ngakanani esazi lo muntu lalela ayibafanele abaneminyaka engaphansi kwa18 make sure ukuthi ngempela umuntu engane lapho uyayiqhelisa ngoba sekonakele kakhulu engifisa ukuthi ukulandele yilokhu mama lapho ekhaya na umbuze kumtatela qhawela kithi umama endlini noma ugirlfriend unayo yini inselelo yokuthi ethi baba angineli kamereni unayo inselelo yokuthi benaleso sibinde kubeka kubaba ukuze bazohlala ngokuthula ekhaya kufanele amtshele metha kaneli nje fanele mfethu hayi nanga umtatela awuhambe wona umtatela uzokulekelela but senze njani kulabo mama abanokwesaba ukuthi engalahlekelwa umuntu ngenxa ukuthi amadoda anolaka indoda umuyitshela ukuthi awunginelise ekamereni ekhathini eziningi kuba nolaka oluba khona sithini lapho
kona kuyaxatshwana kodwa kufanele kube nendlela azomtshela ngayo ngoba igcinini ifanele igcinazi ukubalekile ukuthi azi ukwakheka komuzi ophelela akugcini nje ukuthi sihappy sinemali kuhamba ibanga elingakanani imali ayikhanda injabulo ekhaya uma ekamereni lingajatshula angavuka umbone wena eshekezela eqishizela kanti unolaka eqishizela kanti unolaka kanti hayi ngoba nakhe enolaka inkinga wena kuwena awukwenza okufanele ekamereni awukwenza okufanele ikhona lento encane leyo wathi Sonto bengicela ungenzele advert yakho ngaye studio bafike bahleka ngenzini ngezi voice over yini leyana ngikhohle igama layo uqilaza uklama awukho lapho umzulisano ngaphansi kwe-hour lapha ukumzulisano ngaphansi kwe-hour kuseminyanga kuseminyanga indoda nje ethi mina ngiyiqhude lapha ngilapha lonke uhlobo lweqhude kuliyaqilaza uklama indoda ethi mina ngiyiqhude ngiyashesha ukuchama ayithatha ifoni ngifonele ugqilaza uklama umungibonisa into encane engaka kodwa yenza umsebenzi omkhulu mfethu yenza umsebenzi omkhulu yenza ukuthi nasekhaya kuhleze kujajuliwe yenza kuhlale kujajuliwe ekhaya angazi iqhayola kithi mhlambe ukuvala kuleyo topic yekamero nokwakhiwa kwemizi mfethu yilipho ongavala ngalo kimina nje umbuzo mhlambe ukuvala uthi abantu abaningi lento yedliso bayibuka njengento embi kodwa ekuqaleni kwayo kwakuyinto enhle oyihlomkhulu bayiqala beyibona njengento enhle kodwa namhlanje igxekwa kakhulu mhlambe igxekwa ngasiphi izathu into edala ukuthi igxekwa idliso sekunabelaphi asebelaphela indlala awukwazi ungathi into ezokhanda umuzi uyibiza u100 bazothi beholela iqolo odadewethu bebewulanda idliso lika 100 ezofike lidala umonakalo omkhulu uyabo mina lami idliso ngiqala ku1200 1.5 mina nginane idliso lika 5000 angiyifuni ingane angiyifuni mawusathi ngisazohlanganisa mina ngikunikeza into ezokhanda umuzi nezokwenza wena uhlonishwe kunabantu besifazane namhlanje abahleli endlini amadoda bakhipha 10 years bakhipha 15 years kodwa uthi uzothi membuna umbhede phansi kwamatrasi noma phansi kwebase athola incwadi yezibizo zendoda ezoyithengela ukuyekhweni la elinye hayi kubo bese ethi hayi nje mina ubaba kabani udlala ngapha mdlise kunonkosikazi oganile emakhaya indoda isegoli indoda egoli idla imali notikline ayimondla umfazi ekhaya yazi ukuthi umfazi umuntu ofuna umduve ekhaya umfazi yondliwa ngesikhathi umlanda kubo umletha kini kufanele umondle ukhohle utikline ngithi mina komama baganile abahlele emakhaya indoda esebenza egoli idlise indoda esebenza egoli ifaka into yakhona idlise kusho mina ngisho bakangithuka kunendoda yangifonela yangithuka ngathi mina mungaye ukuba yisilimo uzokodla umfazi wakho kodwa umfazi wakho mefuna into kimi uzomnika munenkinga ngizokusendela ilocation la ngikhona hayi cha phela ungayisendi location ngoba phela uyingozi mntate no senzela ukuthi awona izubona lifile abantu besifazane abanye begxoka kangaka nathi sinomthelela amadoda namadoda agxoka ngakho nabantu besifazane banomthelela awukwazi ukudlisa umuntu ongamthandi yes umuntu omthanda futhi ngidlise kusakuhle jatshule awona ngisafuna iplan nami yokudliso wami so imaki iqhawela kithi ngifuna ukuthi idliso lihambe ibanga lingakanani mfethu because phela into zamayeza ziya expire nje I'm sure about that I'll expire ngisho ngadla ingulube angadla inyama yengwenya angadla ufish so akwenzeki kuthiwe likhishiwe ledliso hayi loading ngcola buchopho loading enye ngcola buchopho enjengami gayiwe strong
kabi. Kodwa ke mhlambe ukubheka because mina mfethu nginale yanto ukuthi angim-interview yomuntu ngingabheki inhlaka ehlukahlukene. Odokotela bangale ntshonalanga banokuphambana nani because banokuthi nina nifaka abantu lezi zinto igcine izodala umthelela omubi egazini. Ngabe iqiniso noma manga kangakanani lokho? Kuyenzeka libe nomthelela. Okay. Konke kufanele bayifunde namhlanje abantu. Yeah. Abantu ke ngiyazi bakholelwa kimi ngoba ngikhuluma into engisuke ngiyazi futhi engazi ngiyikhulume. Yeah. Yabona idliso mawufika nalo. Mawuyindoda fika endlini angasenhla. Yangasenhla. Okay. Emsango. Yeah. Fika ulibike leli dliso. Ushisa impepho. Uthi namhlanje nina bogogo nani bomkhulu nani makhehla phakathi kwalomusi. Le ntando engiyiphethe la intando yokuzokhanda uMasibanibani ngoba ngifuna azocacela kulamagceke. Awuvele ukuthi sidliso vele ufake umuntu. Lizwe endaweni eronke. Hayi kodwa mntatelo vele ungikhumbuze kusewena. Hayi ngoba sewaba njena. Bese yabona bese yabona nje 2026 bethu ungena ngenjabulo because ikhona into engiyitholayo ukuthi ukukhuluma iqiniso uthi leli dliso lenu liyawufaka umhobholo ophambana nabasentshonalanga kunjalo. Phela angithi lizoze uphambane nabantu basentshonalanga isizathu fike walifaka wena la endane erong la fela okhanda TB. Yes. Isikhathi khanda TB lo muntu kufanele edla amaphilisi. And futhi mehamba lo muntu emhlabeni uzohamba ngephika uzophathwa iphika njalo. Ingakho angithi futhi nokukhanda kwawo lamadliso akufani. Kukhona inyanga ezikhanda idliso ngenhliziyo yemalasi, inhliziyo yenja. Ingakho abanye abantu bagcina sebegula bephathwa iphika. Inja ngithi yazi ihlezi nephika. Yeah. Khona kithi wena ungowesolosontshikazi lapha na ke Mlazi. Kodwa ngifuna ukubuya la mfethu. Ukuphetha ngivala ngalento yekamero nokwakha umuzi mfethu. Uyasho ukuthi nendoda ayimdlisi umkayo? Yeah, imdlisi. Futhi imdlisi bese iyamondla. Engamdlisi bese ingamondli. Yeah. Kodwa ibe fithi bezofuna idliso kimi. Anginadliso la 200. Uyalithatha noma ulithatha uyaposela noma ufuna ukuposela. Kodwa idliso wena likhona. Lenza lento onosuku uyifuna. Awusho ukuthi kudliso sifike kwesilisa nesifazane. Likhona futhi lihlukene, khona elichathayo, khona eliphuzwayo. Khona elichathayo liphinde liphuzwe elocansi lena. Ayilelo ke mawusuku la nomuntu onemali uyovuka kusinaxoxa indaba. Athe manje baba yikho into ebesingayenza mhlawumbe engasifakela imali noma ngiphi account number yakho. Yeah. Iqinqe. Yeah. Lelo licathayo lishesha manje. Khala same time. 8 hours ulifakile. Ulichatha manje uliphuze manje ulale naye. Mbukele ekhaya sisendlele zombuso sincela ukugwansile ku Dr Mtatela. Nganeze kwethu ngidlula kanjalo kule topic ethi ke ikamera. Ngifuna i-comment section ukuthi igcwale lapho ke ningitshene ukuthi nithini ngalento eyisho uMtatela uthi indoda yakho idlise nonkosikazi wakho umdlise akudliswane. Mtatela ba siphile emhlabeni omubi mfethu ku2026 abantu bayabopha ku2026 abantu bathi sibiya awuphumeleli 2026 bathi Dr Mtatela izinto zakho zimile ngiyakuzwa ukuthi uyovula isigodlo eJohannesburg bathi nami ngumelaphi wendabuko ngiyakuvala mnumzana sithini kwizitha mawuthi ungavala mina athi mina ngavala ngako usangiplanela ukungivala ngiyathakatha phela mina akwazi ukuthi ngithi mina uthi uzongivala. Yeah. Uyothi uzophumelela. Yeah. Phela mina ngumthakathi mawuthi uzovala umthakathi kufanele ube emqondo eminingi nihlangane ibe u10,000 okay. Nikhanda ikhambi lokushami. Yeah. Mina la ngena khona kufika icaca ukuthi yabona la inyanga ethinte la ayithinte kabi. Mawuthi nje uhlushwa izitha uthi wakhila umuzi wakhe awuqeda awusa sekushoda ngerufu kuphela afakiwe amaplango
kusho ubestars kusho amathathi into zakho yimile sofike siyivule lezo zinto sifike siucuphe siuqinisa umuzi siwenze kufanele siyenze wona ukhona nawe njengomnikazi womuzi singasho ukuthi hayi hamba ohlala endlini noma hamba uyocasha emotweni soyenza lento ukhona ubuka sikucuphele sikuqinisele bese ubona nawe ukuthi hayi cha lento yenzeka angikwazi mina ngithi mina ngingakusiza entweni yezitha ngibe ngigadiwe ngigadelweni ezami izitha ezingifunayo ayikho inyanga engakunikeza umuntu wezitha nayigadwa ngiyakuphinda lokho nango 2025 ngakuphinda ngakusho ngiyakusho nango 2026 ayikho inyanga enganginikeza umuntu wezitha igadwa yona isaba izitha zayo mina isikhwama ngisiphathayo asina spam isikhwama ngisiphathayo sinemali ngihamba ngeze ngifikela ngifuna ngiya khona emotweni engihamba ngayo ayina spam kodwa into ekhona iyodwa induku spam ngiyoze phela spam uvela uphatha spam zithi impunga ophatha inkemba uyofaka inkemba ophatha spam uyofaka spam spam asingene esigodlweni so mangabe sikhuluma ngezitha qhawela kithi bakhona abantu abasibophela amanqine enyathi okubalwa phakathi izitha eziphakathi emndeneni ezisiphehlela amanzi amnyama emfethu uzofaka imibuzo mfethu ubonakele ngiqeshile umndeni uyabona mfethu sifuna sihlunge laphana ukuthi ubutha abuqale emndenini sibreaka kanjani leyo nto emndenini masudolwazi ukuthi yonke into eqhamuka emndenini akulona icala ukuphuma ekhaya uyaqhela nje uphuma kanjani ekhaya because nginento ethi uma ngabe uzomnika induku ezibuyele emuva kungenzeka esweleke wathi uyathakatha mangamnikeza umuthi ozobuyela ekhaya uzobabulala bonke abantu basekhaya ngiyosala izingane ezincane abazukulu abancane abashana isizukulwane esingazi lutho ngoba bazofa abantu mina mangisuke ngikunikeza into yokucupha yokuzicupha uqinise ngizokunikeza yona leyo nto obvious abantu bazofa noma abantu bazolimala iyashaya lento futhi ayizenzeyisi iyashaya ngoba into engizokunikeza yona ngizokunikeza umgomo wayo uthi umgomo walento engikunikeza yona izofika yenza u1 no2 no3 angiphathi mangingakuthatha akise emathuneni sayiphendula khona lento emathuneni siyiphendule lento ugeze phezulu kwethuna siligumba ithuna libe nomgodo ongaka siligumba ithuna ephakathi emgodini wethuna sigeze bese ngicaba phezulu kwethuna ngicabe ngikupophe ngendwa ngeminyama emehlweni ulwa nezithe emathuneni silwa nezithe emathuneni siyiphendula ngalonke uhlobo lokuyiphendula ngisho ngafika bani ethi uzokushaya so siyiphendulile lento emathuneni phakathi ngqo phakathi emathuneni silwa nezitha ngishaya futhi ngisuke ngishaya udede bawungababuza nje abambala abasake beza kimi ukuthi maze befike esigodlweni ngiyangeneka ngalula kuba nzima ngisho ukuchaza into ayizele kuyima ngimkhulula ngimxoxisa indaba enamahlaya kuyima sixoxa khona ezokwazi ukukhuluma into ayizele into engifuna ukuyithola ukuthi ithuna lihlangana kanjani nokulwa nezitha because ngicabanga njengomelaphi wendabuko unayo into eqondile nebambekayo ukuthi lokho ngikwenza ngalesi sizathu phela mina ngiyathwebula ngiphethe imitho emithwebula kunomuntu othi uzohlanganisa uzodinga inhlabathi zamathuna mhlawumbe ezu30 noma ezu35 uthi mawuqeda umixa lo muthi bese uthi umuntu angaqhume ngawo abize izitha zakhe phakathi lo muthi imvamisa ukhandela abantu abasuke befuna ukuzobulala ngeke ngahambi lo muntu somshaya ngempundo luzohamba uyabona kushaya inyoni emotweni kuyisikole nemoto bese imthatha so uceliwe
phela masuke semathuneni siyomikisa lezi inhlabathi zamathuna noma sosebenzela amathuna sisuke siyothwebula lento angithi limit ogeza ngayo imthwebulo evusa lo muntu ukuthi azokugada lo muntu njengoba ezokugada ayi ngoba ezovala into zakho sithi sigeza bese besimtshela ukuthi awuzili ukuzovala impilo yami uzonginqobela izimpi zami engibhekene nazo uyohlala ungunaphakade lapha kimi ngoba ungigadela izitha zami ngamhlayefa lo muntu umuntu nomuntu mehamba emhlabeni kuba nembuzo kumhlambulula ngoba zonke indlela ebade ezihamba esaphila zisuke zingezinhle noma ngakholwa akekho umuntu omsulwa Khawula kithi ngifuna ukuyikha nje khona lapho ungakagijimi because ngiyakubona ukuthi ufuna ukungishiya la angisali ngedwa mfethu ngifuna ukuthola ukuthi let's say niyabheka ngokwesibongo ngusotobe ngundaba ngumthembu niyabheka ngokwesibongo ukuthi nizofanele check ithi noma nje niyabula kwasana noma eliphi ithule lisuke liphambili so liyakhona ukuconnecta because usweni untshontsha liyakhona ngithi phela lemithi esigeza ngasigeza ngemthwebulo okay ngiyazi mangikhona ngemthwebulo kunabantu abangayazi umthwebulo kodwa umelaphi kunemithi eyimthwebulo ekwazi ukuthwebula into elele phansi njengoba ngihleli nawo manje la mangagcoba umuthi wami emthwebulo ngixhawule sengikuthwebulile ngiqedile ingakho mina ngakhonza ukuxhawula abantu mina ngiyakwazi ukuxhawula umuntu engibona lo muntu ungenza isilimo ngifike ngimxhawule ngalemthwebulo ngimxhawule ngimvale contact isichitho umvale ngayo ngesikhathi uyigcoba lento uthi ngifuna usibani ahlupheka zafu usibani manje ungijwayela kabi lami ngamginqa lemoto ahamba ngayo ufike umxhawule kanje uhambe uyothi uyezwe ubusuku uthi uyazi ubani noginqana lemoto usibani mandujuliwe Ntatela inhlahla eminyama khona insizwa eseDurban relax awena umuntu habe mfethu uhleli nengcwele uhlezi nenkunzi inhlahla insizwa eseDurban ithi inhlahla eminyama yam ngifuna ukuthola mfethu le yansizwa ngeke ngaba nayo futhi khona la ithi inhlahla eminyama eyayo Mtatela inhlahla eminyama yini inhlahla eminyama uthi nje kancane bese ungichazela ukuthi inhlahla eminyama ize kanjani ekufikeni kwakho uyikhafula ngomlomo wakho musu ukuhleka baba azali la uzohleka la azali la kunomehluko phakathi kwento ka6000 okay nento yama 1000 okay mina ngikhanda into yamata inhlanhla eminyama yami i100,000 okay ima Mtatela wethu inhlahla eminyama ephathwa uDr Mtatela how much 100,000 angikwazi phela uzokucebisa nje ngicebise mahala phela mina ngiphethe isithwalo angiphethe isidonso ngiphethe isithwalo yebo phela lezokhuluma ngazo yawa for mina ingakho phela mina ngingathwalisi umuntu ongathwalisa umuntu ovukayo yeka mlungu ungathwalisa abantu abasebenza le mayini labantu abasebenza le mayini eGoli ubanikeza izinto zokudonsa zokuthi yonke into yabize kalula ngeke athathe inhlanhla eminyama ngeke futhi athathe ukuhamba lamanzi amnyama 2026 lo manje imamfethu inhlanhla eminyama yabani no naye uneyakhe naye ubani yena la naye lotho yakhe ubani no phela mangacha mina ngokwami 1 nginyanga angilapheli content ngiyalapha yakadla yakadla ihlalisuthi mangakutshela imfihlo khaw inyanga elaphela icontent okay ngicathi kuthe ungifuna ngakutshela khona umuzi ngilele kona ngizobethela imizi emithathu yes lensizwa bayingokuthi nemali kathiwa ngena endlini yazi kufakweni kufakile abatheke elisikiwe la uphisi kwafaka ikhandlela elibovu elinenalita eyodwa kwafaka impinda mshaya lo muntu beyoganga awukwazi ungabethela umuzi womuntu umnomzana wakhona uthi akahlala endlini uzothobula ngamphi uzothobula ngayiphi imithi lento secenzenza ngani ungekho umuthi wasufaka umkhando blue
mina angiphikisana yabo ngathi noma ngizwa ngibona futhi na TikTok ethi ngiyabeza abantu abathi banenhlahla emnyama uyena ubaba wenhlahla emnyama ngathi mina angisiphenduli isidawudawu futhi mina ngeke ezikile ezongitshela into angitshela yona ngiyakuzwa mthethe nginyanga futhi mina ekwelapheni kwami angilapheli content ungangena ku TikTok kwami akukho la ngiveza khona ukuthi mhlawumbe ngilapho mhlawumbe ama video amadala futhi nakhona ngikho serious ukupostela nje mina kuphela nezinto zami angilaphi mina angihambi impophomo angigezi mina ngisenza umfula nesiziba nginyanga ngugedla futhi ima ke mntatela inhlahla emnyama yini inhlahla emnyama mfethu because isumsindo omkhulu lento and ayingiphathi kahle uma ifaka abelaphi bendabuko beyibanga inhlahla emnyama omunye uthi yakhe inhlahla emnyama omunye efika ichaze ngendlela yakhe yini inhlahla emnyama no bafo mina angifuni ukuya ukuthi yini inhlahla emnyama ngifuna ukuye ekuthaleni ukuthi oyibanga yedwa akayibange nomtatela umtatela wenza into yakhe mina ngibange nomuntu nana ukuthi mfethu ikufundisa siphi isifundo noma isiningizimu Afrika yonke isifundisana lento ukuthi mangabe ngifike nento ethize kumele kube yami ngedwa kushiya thini leyo nto emhlabeni umona inyanga ke mangikhuluma iqiniso inyanga zinomona inyanga zinomona zingawazi umuntu ukuthakatha ubona ngingasebenzisani kakhulu nezinyanga ingoba inyanga inomona njengoba inyanga zinomona ngeke inyanga ikunikeza into oyifunayo ungenayo kodwa wena yona izofika kuwena ifuna into engenayo ufika uyiniki nomuntu ofika umsizi isikhathi eside uthi masiyofuna usizo kuyena ngakuniki yazi inyanga ungayifonela manje uthi ongibele ku 70,000 lapho ngizokunikeza inyanga ezayo izothi inayo mina ngilapheli indlala ngoba mina umuntu ozofuna into kumina into ka 100,000 iku 100,000 futhi mawungafuni yeka mina mawuzofuna into ya 200,000 ngizokutshela ukuthi imali mawungeze futhi awuzi anginendaba hayi manje na ngino 35 ngiyangikwazi ukunike ukwenza into umsebenzi ongaka mina kusebenza imali ufuna ukusebenza angincengile leyo mali anginendaba futhi ukhona uzofika o serious ingakho mina ezami izithwalo ngithi noma ngisho ngithi mina ngimunce amandla nami nginikeza umuntu amandla ayikho inyanga ethwalisayo engathwalisa abantu abawu4 ngosuku noma ngesonto elilodwa ithwalisa abantu abawu4 uzofa iyabulala lento ukukhipha amandla kuwe uwanikeze omunye umuntu usuku usisicubu kuwena sakho usisicubu ngeke ayikho inyanga ethwalisayo zonke inamanga mawuzofika esigodlweni ukuthi bonke abantu bazothwala njethi namanga lo muntu ayikho lento ayenzayo uzodlala ngabantu ingakho abantu sebedliwe mawukhuluma ngesithwalo ubona ukuthi abantu sebelimele futhi balimele abasenakho ukuthi bazosizakala kuphi sebese baduduzwe yibo ke bandla ukuthi uzobageza imali bavulela inhlanhla bageze imali kodwa nje mawuthi uzobanikeza into enhlanhla mhlawumbe wabona amasitha zami mina ispecial sami sifana sakusona ispecial ngoba siwezigijima kuma-1000 nginyanga mina ungenile awungenanga abona ngizothenga umuzi egoli ngizovala egoli ayikho inyanga wendoda uthi eJohannesburg ngizothenga umuzi like ngikhuluma mina ngegoli lonke ukuthi ayikho inyanga othi uyinyanga ngaliphi manje senizowudla lo mhlaba waseJohannesburg ngizowudla futhi ngeke ngisala phela ngengiseza kamayimali abantu abangidinga bazongithola emathuneni bazongithola emfuleni usebenze indana ezimbini manje njengoba ngizogudla wonke umhlaba umuntu nomuntu akashindanga kubo eCape Town akhomba umfulo khona eEastern Cape akhomba umfula namathuna khona la ngizokwazi ukufika ngisebenzele khona ngizohamba yonke iAfrica ngizoyihamba yonke
So mina nawe bengifisa silapha na Eastern Cape kulo wamfula kuthiwa unamanzi a pink. A pink. Yeah. Singaya nje endaweni mhlambe endaweni kanjeyana yini kahle kahle kusuke kwenzakalani mfethu? Angazi nami ngeke ngibone la ku TikTok ibengena khona. Kodwa nje mabe ngangichazela omkhaya ngihamba ngifike. Yeah. So uma ufika mhlambe endaweni kanjalo akhona amandla oconnecta nawo ukubheka ukuthi yini lapha noma mhlambe nje nawe ufika uyifanele nami ngomvuka sodoba. Singafike sizwe ukuthi isima kanjani. Kodwa make ukuthi indaba akwazi ukuyikhipha kuyona beyudlala kuyo. Okushuthi ayi90 thina. Yeah. Ngoba bafike basuke beyudlala thina sifuna umfulo omkhulu. Yeah. Esofike simukelisa abantu amandla sibanikeze izicubu zethu. Noma sibanikeze izinto ezokuphakamisa nje. Sazoba nento ezokuphakamisa abazovuka sibanze into kuyizona. Uma sikhuluma mfethu ngomfula angiki phezulu indaba. Ngifuna ukuthi emfuleni yini esemfuleni? Esemfuleni yini esemfuleni ya? Mawusuke kunabantu abathothi banamabhizinisi. Yeah. Abazile ukuzothwala. Okay. Banamabhizinisi bafuna amandla. Ila afike sibamukelise khona amandla. Bageze baqede bese beyacatsha bese bekhandela into abakhandela yona ezobaphilisa phela ukwazi umsebenzi ukuthi ungami. Yini ekusetshenziswa umfula? Umfula isuke idinga umfula ngoba sifunda ehlambulukile. Nokugeza kahle khona umuntu wakhe imvelo yakhe umuntu usuke edinga imvelo sizomgezela emfuleni omkhulu megeze emfuleni omkhulu ngithi usuke connecta nesidalwa sakhe. Yeah. Njengoba simconnecta nesidalwa sakhe kunenye into esizomconnectisa nayo. Okay. Ezokwazi ukuthi imphakamise imelelele. Yeah. Anje emfuleni nje uthi amfulo ohambayo sifuna la noma masigeza la isiziba singezansi noma sizogeza la ngasizogeza lesizibeni insika yakho yonke ayehlele kumnikazi wamanzi. Ngeke sigeze ngazi kwesiziba ngoba umnikazi wamanzi ungenhla sifuna insila yakho igwinyuye. Masigeza ngenhla isiziba singezansi mayehlela kuye. Yeah. Ilawo manje suke siwafune suke siwancenga. Yeah. Siwaphahlele. Yeah. Ngelinye ngasiyixoxa nje lento ngelinye ilanga mhla livele ithuba ngoba uyayifuna siyikhulumele enhlahla emnyama sizoyixoxa ihamba nenzuza nokuphendula umuntu iwele sizokhuluma ngalo zinto zontathu kuphela. Leyo kuphendula umuntu iwele nomuntu wakubo umgcabe ngenhlabathi yakubo yethuna yomuntu wakubo simgcabe ngayo bese lapho sikuphendula iwele isithwalo sokugcina bese uphatha isihlalo sobukhosi uye nasithi ayikho inyanga yazilonda. Mtatela imake ndoda yi. Wandoda kahle uma sikhuluma ngawe ujikelele. Ayi. Ngasho kanjalo noma bangasho lapha bangaziyo. Sengikhulunyelwa abantu. Angitatazeli futhi bangizosiza umuntu. Yeah. Angibala amakhanda abantu ngoba kuna-90 ya 300 ya 200 uthi kuthengani masuyena iphuthumana ngoba ngisho office imbiza u400 nembiza 1.5 kunembiza 1.2 anginankinga. Lami ngangathengwa le yambiza kodwa bazongena esigodlweni noma zingathengwa lezo imbiza kodwa kukaze ngangena umuntu esigodlweni mawuyinyanga abangena abantu esigodlweni aningapheli usuku ungangena ngamuntu. Siphetha ngelithi umuntu wenziwa kanjani iwele? Umuntu sikuphendula iwele nomuntu wakini. Okay, owafa noma ophilayo ongasekho emhlabeni. Okay. Yeah. Sikuphendula iwele futhi suke sicebisa. Isithalo sokugcina esilandela Illuminati leso. Ngama lapho. Sithe umkunzi mungakephi. Buke ngiyithambo lesahlela mpisi mina. Yeah. Ngisahlula uqobo lwaso. Yeah. Ayikho ke inyanga engasho into eyithandayo. Khawela kithi ke njengamanje ngithi mina ngegama lika Jesu mfethu. Ngithi mina ngegama lika Jaja noma Khawula. Mina ngithi ngegama lika Jesu mfethu lento yakho ngiyayivala ngiyayichitha. Ngegama lika Jaja. Khona ke umuntu osho njalo uthi Mtatela ngikuzwile ukhuluma ngenhlahla emnyama ngakuzwa ukhuluma ngezithwalo ngakuzwa ukhuluma ngokwenza umuntu iwele kodwa ngegama lika Jesu lezo zinto
ziyasuswa umuntu onjalo mfethu mhlambe usuke ekhuluma iqiniso noma mhlambe zingamanga lezo ndaba ngikhuluma nje ngento ebhekene nawe straight vala mina ngegama lika Jesu asuke idlalela lo muntu Mtatela ngikhuluma ngomuntu okhuleka ubusuku nemini uthi nje ngegama lika Jesu umuthi kaMtatela usebenzi la kumina akasha vele bese senda isithombe sakhe lekhona sibone ukuthi somenza njani okusho ukuthi uma ungafika mhlawumbe wenza umuntu iwele nomuntu wakubo owashona efike nomthandazo ethi ufuna ukuyibreaka lezi zinto une guarantee ukuthi ngeke ngempela break ngisho sethanda serious ngeke ayibreak okusho ukuthi entweni zakho umthandazo awusebenzi ungenaphi yaphi umthandazo ngeke uyivale lento egayiwe ekhandiwe yaphendulwa yathwetshulwa Mtatela ngiyayiphinda emithino igayayo umthandazo awusebenzi na ngeke usebenze serious bangakhi besifala ngemthandazo bangakhi besifala ngemthandazo ngeke ndata ushuthi ubophi ifindo la ngempela wena mina baba ngasemnyango ngaphela imali zakhe uyovala into ekhandwe yimi mina umuze engene ngabethela ku ngeke ingene enye inyanga yobethela sengiqedile mina angizwa ngizwa ngabantu bethi yazi ngithe ngihamba ngiyohlola kwathiwa lo muntu engudla ngingabusawuyeka lo muntu engudla umuhle kusho isigebengu kusho iginti uqobolwayo ithayi lo muntu kuthiwa umuhle lo muntu angihlale kuwo ngingasuki kule nyanga engikuyo ukhuluma isiqulo lapha emuva akukhuluma into eningi ukhuluma isiqulo kuyagaywa okay ngenxa yesikhathi angivale kanjena akhona amafutha enkosazana empilweni emhlabeni nje akhona kuyenzeka tholakala kodwa futhi scarce yona khona kodwa scarce iyabambeka inkosazana yamanzi bayicuba kodwa futhi akukho lula Nenzima Afrika enkulu uvalelisa Mtatela before ngivalelise nami cha kubabukeli beTRC TV siyabonga sinifisela unyaka omusha onezibusiso siphinde sithi kubona bonke abantu abathi abayithola imisebenzi uNkulunkulu ababusise basondele zikhona iwasho za Dr Mtatela ziyatholakala mawuhlala kude yaphosela ngiphinde ngithi amadodana bebane yeza ngibone angasabi ngisho futhi ukuthi sizohamba umhlaba wonke soqede mhla sizohamba umhlaba wonke soqede siyoza lapha ekhaya ziyoba khona ke izitha ezoba khona endleleni yethu kodwa ngifuna nazi ngizibulala uyozwa kuthiwa kufa abantu ngiyobaginqa nemoto ngoba mangiphuma mina ngenza into zami nami nginyanga nginifisela ke unyaka omuhle nezibusiso bafowethu niphile nje uDr Mtatela uyatholakala enambeni yakhe ejwayelekile 067 164 6507 067 164 6507 iyafoneleka ya WhatsApp umuntu ke angasho ukuthi hey ngizokuzima bingelela uhlale phezulu kodaba sizoqhubeka sixoxe Mtatela mfethu iyahlupha ke leyo mfethu ngiyabonga ukuthi uyithinde umuntu efethi sawubona bese yathula uthi yebo ethi unjani ngiyaphila ithi siyaphila asibingelelana sibona abangani umuntu uze ngosizo nanokuthi nje yabona umuntu ofuna usizo it's better ukuthi sawubona unjani from there ekulandela istory phansi so that ngizothola ukuthi kwenzakalani so lapho ke ekhaya you are advised ukuthi bakithi bingelela uhlala udabini bese futhi beye kushaya ngoCallback ababhala ukuthi I love you skane uthi number 5 mina ngikanwe ngikanyamba abonye umunye usend message wathi right babe angimazi lo muntu yabo abantu make sure callback made band about ngeza love asimazi umuntu ba nganguphendula ucallback nanokuthi empethu ngiye kubona ifoni yami ayikuthola ukuphumula yabona ngoba ngiyibekela lokho ayaphayiza isizwe usilent asakhona nokusebenza umuntu nje akashiya umyalezo oqondile Mtatela
ndibayeke lento ukuthi umuntu ekudrophela inamba yakhe ethi ngicela ungifonela mfethu umuntu uma esenkingeni siya advise ukuthi akasenze isiqiniseko mtatelo ukuthi akazame ngayo yonke indlela ukuthi afone please man ngicela nje abantu bahloniphe kakhulu ukuthi basibona sizingane amakhanda akuhlaza umuntu uyobona ukuthi ungazomphendule kahle umoya kade ngimblocka ngiyablockana futhi mina ngingane yabona masuma wenzeke wafaka imali kanti uzophetha ngiyakuthethisa kuqala before kufakela impahla yakho tshela ukuthi 1 no 2 no 3 wenziwa kimi obheke enyangeni engakini uyenziwa lo abantu sicela bahloniphe nje kakhulu ngoba nathi bahlonipha nje okubaleka kakhulu nakho konke inhlonipho iyona ke bafowethu osenza ukuthi siphile kahle siphilisane kahle futhi ngiyabonga inamba yakho ukugcina qhawe lami 067 164 6507 nina ningabengezengeze sikwi-TRC TV sikwele kaMdloko Mbane Vudla madoda sesihlalweni senkosi beyibusana okuyiyona esikhothama kuyona uMisi uZulu kazwelithini izulu elingene ngomnyama kwakhangela mankengane mina ngusazi ngokwesibeyi angikhuleke enkosini uMabhudu wesithathu ngikhuleke enkosini engadli inkomo zamuntu edlela inyamazane nezimbabala ehlathini inkosi kwenze kahle lapho ekhaya danko